Siyanibingelela nonke babukeli nani babalaleli egameni elihle lenkosi uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi wezimpilo zethu. Siyanxusa kuzo zonke izindawo la nilalele khona ukuba nithathe amabhayibheli enu nilalele ivangeli lombuso wezulu. Lapho kushunyayelwa khona ukuphenduka nokuthethelelwa kwezono nokubhaphathizwa egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Sizocela kubo bonke abantu abalalele ukuthi sonke sibe namabhayibheli. Kulabo abalalele emva kokulalela abafisa ukubhaphathizwa egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi, nalabo abanembuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanobufakazi uJesu Kristu yena oyinkosi nomsindisi esekunikezile ubufakazi ukuba uthule kuzo zonke izindlebe ezilalele ezimisele ukuza ebungcweleni naseqinisweni ngobufakazi bakho, ukuba nixhumane nathi kule mniningwane esoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, no my cell phone number, no my WhatsApp number la ungakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izintumayelo nezimfundiso ziyatholakala zonke ku-YouTube. Lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho, ulalelisise, uhlolisise ibhalo nathi ukube ngabe lokho okuzwayo ngamadlebe akho kuyafakazelwa yini imibhalo engcwele. Ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ezisiholela ebungcweleni naseqinisweni. Ungakhohlwa nokusharisha ilink nabo bonke abantu obaziyo, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi manihlanganyela nifakazelana ezimfundisweni zenu ukuthi uNkulunkulu udale izulu nomhlaba, nifakazelana ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi, ukuze wonke umuntu omaziyo nohlanganyela naye ahlolisise imfundiso ayishunyayezwayo kube ngabe iyafakazelwa yini iBhayibheli, izwi lenkosi uJesu Kristu. So ku-YouTube sharisha ilink izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda, sivala amehlo, sibonge ubaba wethu esizulwini nokuthi izwi lakhe eliyona mbewu eliyisona isibani sezwe lingene ngaphakathi emphefumulweni wethu lifeze umsebenzi wakhe yena uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Ake sigobise amakhanda, sivala amehlo. Baba wethu osezulwini, malingcoliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele amacala ethu njengoba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenise ekulingweni, kepha usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Amen. Balaleli nani bazalwane, yamukelana umfowethu uMhlengizondi ozobe sihola ngokwemfihlakalo yemibhalo, umoya ongcwele esikhazimulisa isibane sezwe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Amen. Sembingelela bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu manje onke. Lo simbonga uNkulunkulu ngomusa wakhe nothando lwakhe asenzela wona ngalesikhathi simile sifakaza ngaye ngezwi lakhe eliphilileyo. Izwi lakhe liyaphila, asisindiswa ukuhlakanipha kwethu kepha sisindiswa umusa uqhamuka ngezwi lakhe elingaguquki, engeke futhi safaka phezukwalo, kepha sifakaza ngalo izwi lakhe, siyafakaza ngalo. Ukho konke ubuhle bakhe ayikho namandla akhe amfakazelayo, okudaliweyo okubonakalayo nokungabonakaliyo, uJesu Kristu inkosi. Lo simbonga uNkulunkulu ngabaprofeti bakhe nabapostoli abathi abaphathisa indodana yakhe uJesu Kristu. uJesu Kristu wabaphathisa izwi wayesebagcwalisa ngesiphiwo sikaMoya oyingcwele. Bahamba bafakaza, basindisa iphefumulo ngevangeli
lobungcwele. Ithi incwadi lapha ya incwadi yokuqala kaPetru sahluko 4 verse 1. Njengokuba uKristu wahlupheka enyameni, uJesu wasihluphekela thina enyameni. hlomani nani ukuqonda okunjalo. Nathi masibe nokwazi ukuthi uJesu eze emhlabeni weza ukuzosindisa abantu. Kepha ukusindisa kwakhe abantu kwakumele adlule ehluphekeni bese anqobe amandla asemhlabeni kaSathane okulutha nokwenza inyama ibebuthaka. Wakwazi ukunqoba yena. Uma sinaloko ukuqonda nathi siyofuna ukufana noJesu. Kepha uma singenakho lokho ukuqonda sizomkhonza uJesu simkhonzela izinto eziphathekayo. Kepha uJesu ufuna abazokholwa kuBaba ngomoya nangeqiniso. You understand? Amen. Ngokuba hluphekile enyameni uyekile ukona. Ngokuba lowo ohluphekile enyameni ingokuba useyeke ini isono. Useyeke ukona. Akasaziphileli yena. Kepha usephilela uNkulunkulu. Ingakho incwadi yamaRoma sahluko 8 verse 1 ithi mayikhuluma ithi ni amaRoma sahluko 8 verse 1. Kanjalo akusekho ukulahlwa kwaba kuKristu Jesu. Kanjalo akusekho ukulahlwa kwaba kuKristu Jesu. ngokuba yini? Ngokuba umthetho kamoya wokuphila okuKristu Jesu. Ngokuba lo mthetho lo okamoya, umoya kaNkulunkulu okuKristu Jesu ungikhululile emthethweni wesono. Iwona umoya ongikhulula emthethweni wesono nokufa. Kusho ukuthi ke ngiyasindiswa ngomoya kaNkulunkulu kulomzimba lo wesono. Ngisindiswa ngomoya, ngokukholwa kuNkulunkulu ngomoya. Ngisindiswa ekufeni. You understand? Buyela ngale kwincwadi yaPeter. Akusekho ukulahlwa kulabo abafe noJesu. uJesu ofile ngokomzimba wenyama wavuka ngani ijulile lento le. Umuntu ofa ngokwenyama avuke ngokukamoya. Ukusho ukuthi uJesu wafike wahlupheka enyameni. Njengoba beyishaya beyibethela badila nenyama. Bona bazitshela ukuthi bagcina umthetho. Bamahlulela ngomthetho wenyama. Kepha uzobakhombisa ukuthi umthetho wenyama uma ungawusebenzisi kahle vele awunomsebenzi ekugcineni. Into ebalulekile inomoya uNkulunkulu afuna ukufaka kuwena okuJesu. uJesu anqoba ngawo ufa lwamoya loya okuyena. Okusho ukuthi indaba inokufa ekumele sikunqobe. Uthi umpostoli uPaul kwincwadi yaseKorinte sahluko 15 verse 52. Yesikhashana ngokuphazima kweso ngecilongo lokugcina ngokuba icilongo liyakukhala Egcineni lona lizakhala. abafileyo bavuswa. Bese kwenziwa njani? Abafileyo bavuswa Bese kuvuswa abafileyo. bengenakubola. Bavuka ngomzimba ongeke uphinde ubole. Lo mzimba uJesu avuka ngawo ekufeni. Thina siguqulwe. We understand? Ayisikenze nje. Khona umuntu kamoya. Mawusukuphupha usukuphupha inyama ngempela. Sokubona izinto zakamoya. Mawuphupha ubona izinto zakamoya. So phuphuza mkwani wahlala. Yaphila angihleli ngizobulisa. Hayi ayikho inkinga bhuti siyaphila njalo. Siyabonga. Hayi sibonga ukuphila nje lesithi sisazobona. Amen. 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 Breath in life. Siyaphila brother. Siyaphila mfundisi wami. Hayi mophila nje siyajabula futhi. Sisazobona ngoba manje sizongena kahle emakhona nawe. hayi kube khona uJesu. Hayi kufanele kube khona uJesu.
emekhona uJesu ke nafuna ube khona sonke sihlanganyele kuyena kusho ukuthi sizokubona ngokuba sikhona Ngoba sendawo khona nje bafowethu nami ngizakufika. Hayi, inkinga. Uqinisa uyithemba nokuqonda nje. hayi siyabonga Sempile. hayi siyabonga Sure. alright good now so manje usho ukuthi lapho kungophupha ubona izinto engathi ezangempela kepheza kamoya so usho ukuthi khona into enzeka kamoya wena ongayiqondi khona imfihlakalo yakamoya uNkulunkulu meziveza kubantu uveza ngephupho ukuba ufuna ukubakhombisa umfanekiso wezinto zakamoya ziningi izinto esizibonayo ezingekho ngempela kepha zikamoya kepha kamoya khona izinto zakhona ngoba khona imoya yaziyo yakamoya mawuphupha ungazange uzuyibona so sikhuluma ngokuthi ke khona into kamoya enamandla ngokuba ezinye izinto uzizwa ngokomoya ngemizwa ongayiboni kepha imizwa ifakazelwa isenzo sokuthi lo muntu uzizwa kanjani ngabe uyahleka ujabulile ngabe uphatheke kabi ngabe uyagula kubonakala ngendlela obonakala ngayo so lana ke indaba ithi umuntu ufanele anqobe ini lokufa lokho kubonisa lenyama lesikiyona lenyama esikiyona ayinanzuzo uthi umbhalo ngesikhashana ngokuphazima kweso ngecilongo lokugcina ngecilongo lokugcina ngokuba icilongo ngokuba ekugcineni icilongo liyakukhala lizokhala abafileyo bavuswe bese kuthi labo abafileyo bavuswe bengenakubola bengesenakho ukubona thina siguquke bese kuthi abaphilayo kwaleso sikhathi sekhala icilongo bayakuguqulwa ngokuba lokho kubolwayo ngokuba lo mzimba loyo sinawo obolayo kumelwe ukwembatha ukungaboli kumele wona ususwe bese kuqhamuka umzimba kamoya ongaboli nalokho kufayo kumele ukwembatha ukungafi yes kepha nxa lokho okubolayo mase ke sekufika isikhathi sokuthi lokho okubolayo sekwembethe ukungaboli sekufike isikhathi sokuthi kwembathiswe okungaboli nalokho kufayo sekwembethe ukungafi yes kuyakugcwaliseka njengoba sekugcwaliseka izwi elilotshiweyo lokuthi elithini ukufa kugingiwe ukufa ekumele sikunqobe Kwaba uJesu ukunqoba. weza umhlabeni ukuzonqoba ukufa uJesu weza ukuzonqoba ukufa ivangeli esilishumayelayo njengoba simla elokhu kutshela ukuthi uma ulandela uJesu wenza konke akushoyo ekugcineni uza kuzuza umvuzo wokuphila okufana nokwakhe iyona into eshunyelelwa ivangeli angikhathali ukuthi ngabe umuntu umfundisi kufanele ashumele leli ivangeli kepha labo bafundisi laba abawofuko sikhotheni izikhohlakali nezinto ezingakwazi ukukhonkotha bona bashumayela izisu zabo ukuthi kugcwaliswe amaphakethe bese bona bashumayela ivangeli ukuthi bacebe ngalo kepha bengacebile ngokukamoya becebe ngokwemali we understand ukuthi ke ivangeli lithi kufanele ukunqoba ukufa inhliziyo yenkani inhliziyo yomona inhliziyo yenzondo inhliziyo yokuhala kumele inqotshwe ngokuba ayinandawo kuNkulunkulu nginike lencwadi yaPetru ithi sayihluko 4 njengokuba uKristu wahlupheka enyameni hlomani nani ukuqonda okunjalo ngokuba wahluphekile enyameni uyekile ukona so uma ukuthi ufuna ukuqonda leyo nto loyayazi ukuthi wena into oyikholelwayo ukuthi nawe egcineni lenyama le efuna isona uyihluphekise ngokuthi ungayiniki inkanuko ayigcwalise inkanuko ihlupheke ubuse umoya kaNkuluNkulu inyama ezenjani ihlupheke ukuba uJesu wayihlupha inyama ukuthi angayiniki isono angavumeli isono ukuthi sibuse kuyena kwabusa uNkulunkulu lokho kuwuphawu lokuthi inyama wayihluphekisa kangakanani ngisho sehambe entabeni yozulu ukudla 40 days and 40 nights mebuya lapho inyama isuke ihluphekile so inyama usathane uthi uzama ukuyinika kepha uJesu lokethi ke umuntu ngeke aphile ngesinkwa kuphela kepha ngawo wonke amazwi obhale phansi namazwi aphuma emlomeni kaNkulunkulu umuntu futhi ke akamlingi uNkulunkulu
futhi umuntu ke akayiguqela usathane uyoguqela uNkulunkulu kuphela. So understand ukuthi uJesu uyasitshela ukuthi lemhlabeni akho nzuzo usathana ngakunenusela ngakho konke ukukhazikhazi. Kepha ke uma ukhumbulile ukuthi ke egcineni ufanele ukunqoba lenyama le ewukufa ngaye uJesu uzobambelela emazwini eJesu uzobambelela kuNkulunkulu ngoJesu. Ukuze ngesikhathi esiseleyo nisesenyameni ngalesikhathi sisaphila kulenyama ningabe nisahlala singabe sisahlala ngezinkanuko asafanele ukuhlala ngezinkanuko zabantu ubufebe buhlala phansi inkanuko yotshwala ihlala phansi ugwayo ulahla phansi amanga washiya ngemumva ukuhleba ukushiya phansi inzondo ishiya phansi ubuphinga ukushiya phansi ukukhonza amadimoni nokukhonza amadlozi ukushiya phansi ukuziphandle ushiya phansi wewe uthanda ubucwebe nokhazikhazi ukushiya phansi so uthanda izwi kaNkulunkulu ekuyilona enikwenza ukuphelele. You understand? Ukube inkanuko yalelizwi yadlula nempakamo yalelizwi yadlula kepha manje wena ufuna ukucebela uNkulunkulu ozobuya zona nje ibandla lakhe nawe uzosala ngaphandle uma uzothanda izwi. Ningabe nisahlala ngezinkanuko zabantu singabe sisahlala ngezinkanuko zabantu kodwa ngentando kaNkulunkulu kepha masiphile ngentando kaNkulunkulu ngokuba lesikhathi esikhona esidlulileyo ngalesikhathi emasiphila kusona sasanele ukwenza okuthandwa uziphilela wena ubuziphilela ngendlela othanda ngayo bungatshelwa umuntu ngokuhamba amanyala kepha manje usuphilela uNkulunkulu uzohamba ngentando yakhe. Mawusaziphilela wena uphila esonweni uphila emanyaleni uphila ekhohlakaleni wenza noma ngabe yini uziphethe uyazibusa kepha bese kufika uJesu wena uzwa yena ovuke ekufeni nawe ufuna ukukuvusa ekufeni. You understand? Hayi indaba yokuthi wena uzoza kuJesu uzokwenza umathanda le ndaba yokuthi wasindiswa ngani ususindiswa nomphelo amanga lawo mawukuthi wabhaphathiswa usemncane amanga lawo umuntu uthi mesemdala eze kuNkulunkulu azobuza ukuthi ingenze njani bese kuthiwa phenduka bese emva kwalo ubhaphathiswe egameni likaJesu Kristu yini ekumele ngiphenduke kuyona ukufa kuyini isono iyona yonke into ejebileyo eziphambanisa ngentando kaNkulunkulu. Uma ungayazi intando kaNkulunkulu itholakala leBhayibhelini uma uzothola sothunyiwe uNkulunkulu kubafundisa abantu izindlela zikaNkulunkulu ashumayela ivangeli ngalendlela uNkulunkulu afuna ngayo hayi abantu abazozikhulumela izinkanuko zabo begcwalisa ukukhanuka kwabo kwenyama. Ngokuba isikhathi esidlulileyo sasanele ukwenza okuthandwa so ngesikhathi usaziphilela wena ubuziphilela besikwanele lokho ukuthi ukwenzele lokho obufuna ukugcwalisa ngokuhamba ngamanyala ngokuhamba emanyaleni nangezinkanuko nangokudakwa yes nangokuminza awuzwe lithi iBhayibheli uhamba ngezinkanuko bese yakutshela ukuthi ukudakwa utshwala nje usahamba amanyana okudakwa nangokuminza nangokukhozela nanokumsindo kuba ngumsindo wodlame nangokukhonza izithombe ukuguqa phambi kwezithixo okuyiqhilo izinto lezi eziyiqhilo bayamangala. Manje ke uma ukuthi ubuphila nabo wenza lezo zinto bese uthatha uJesu lithi iBhayibheli bayamangala ngokungagijimeli kwenu kulowo msindo okushinga kwabo. So manje ukuthi wena ubuhlanganyela nabo emsebenzini yabo yasemhlabeni bekhazimulisa inyama wena bese uthatha uJesu bayamangala ukuthi kanjani bathi awuzobuya bekade ufeba nabo bathi awuzobuya bekade uphinga nabo bathi uzobuya bekade ufaka amawiki bathi uzobuya bekade ufaka izimbo zokufakelwa bathi uzobuya umuntu esifazane bekade egqoka amabhlukwe bathi uzobuya kade ufaka ama leggings eziqephezana bathi uzobuya kepha ke kube ukuthi wena sowuthathiwe usukhethiwe ukuba wena ube iveseli likaNkulunkulu ophilayo. Bayamangala ngokungagijimeli kwenu kwalowo msindo wokushinga kwabo behlambalaza bathi ke basazobheka emakhlabhini bakubona emathaveni awusaqhamuka uzoshinga nabo ngokushinga kokubonakala namanyana bayakuziphendulela kulowo olungele ukwahlulela bayabesebezilandulela bona sebefele baphendule kuphela uNkulunkulu esethi bekumele wena uthethelele bekumele wena uphendukile uyothini manje phambi kwakhe bayakuziphendulela kulowo
olungele ukwahlulela ohambayo nabafileyo. Yes. Ngokuba ngalokho ivangeli lashunyayelwa nakwabafileyo. Ivangeli lashunyayelwa nakubanjani? Nabakwafileyo. Lashunyayelwa nini ivangeli kwabafileyo? Molo ukona. Usho Jesu lapha kwincwadi yaJohane sahluko 5 verse 25. Uthi uJesu phinde futhi uzongivezela kwincwadi yakhe Petro oqala sahluko 3 verse 16, 17, 18, 19. Kepha ngifuna uqale uJesu afakaze ukuthi usazokushumayela leli vangeli sazoziwa abafileyo nabaphilayo. Bese ahambe sekuvele sehambile oshumayela kwabafileyo ukuthi uthini iBhayibheli ngalokho. Nginika incwadi yakhe uJohane 5:25. Ngiqinisile ngithi kini isikhathi siyeza sesikhona manje yiso isikhathi lapho abafileyo bayakulizwa izwi lendodana kaNkulunkulu. So ivangeli uJesu azange ukushumayela kubantu abaphila emhlabeni kuphela, wahamba ulishumayela nakwabafileyo ngaphansi kwethuna nini na lethi iBhayibheli ngesikhathi uJesu ebethele esiphambanweni kwase kuphuma umoya. Mawuphuma umoya ke kwase kuzamazama amathuna. Lapha uqala lapha kwincwadi yakhe uPetro oqala sahluko 3 verse 19. Petru sahluko 3 verse 19. Ehamba ngawo ukushumayeza omoya abasekuboshweni. Awungeku 18. Ngokuba naye uKristu wahlupheka. Naye uKristu sikhuluma ngoKristu wahlupheka. Kwaba kanye wasibenzeka kanye ukuthi ahluphekele isono emhlabeni. Olungileyo ngenxa yabangalungile. Wahluphekela thina ukuthi ke akhombise ukulunga ukuthi into enjani. Ukuze asiyise kuNkulunkulu. Ukuze asiyise kubani? uNkulunkulu. Asisondeze kuNkulunkulu. Ebulawa enyameni. Wabulawa ngokwenyama. Kepha ephiliswa emoyeni. Kepha wayesevuka kamoya. Ehamba ngawo eshumayeza omoya abasekuboshweni. Wahamba wesefileke la enyameni njengoba bemlekile esiphambanweni. Wahamba washona phansi emathuneni wayovuka wayoshumayela ababefile esihogweni. Abakade bengalaleli bonke abantu abangazange balalele yayizwa indaba uJesu washumayeza ngisho abantu abafile kuyela ngale incwadi yaPetro. So lento leyo ukuthi uJesu weze emhlabeni lithi iBhayibheli wehle ezulwini weze emhlabeni waya ngaphansi komhlaba wabuya ngaphansi komhlaba weze emhlabeni wasebuyele ezulwini. Ukhombisa ukuthini lokho ukuthi amandla waphethe akwasezulwini akuyena emhlabeni kuyena ngaphansi komhlaba akuyena. Uyena onqobe ukufa. Akekho noyedwa osanqoba ukufa. Angikhulumi ngoEliya noma ngoEnoch. Ngikhuluma mina ngomuntu wafa wangcwatshwa wavuka wabonakala kwabaningi wahamba. Wenza nezibonakaliso zonke akekho umuntu ngaphandle kwaJesu oseke wenza yonke le nto wayesevuka ekufeni. Eyizo lonto leyo baningi. Incwadi yokuqala kuPetru sahluko sesine iverse 6. Ngokuba ngalokho ivangeli lashunyayelwa nakwabafileyo. Eyizwa ke lento ngishoyo. Yabona iBhayibheli imnandi kanjani uma uzolifunda ngokomoya. Liyazikhulumela kufanele wena uzame ukuchasisa iBhayibheli ngokuhlakanipha kwakho. Liyeke liphefumule. Uthi mawukhuluma izinto uNkulunkulu azikhuluma. Yabona incwadi le angaze ngize ngiyibheke namhlanje. Kepha uNkulunkulu ungikhombisa ukuthi angivule yona. Yona ngivula nje ifakazelwe ezinye izincwadi ezikhona eBhayibhelini. Yini ukuba uNkulunkulu izwi lakhe siyahlala kulona ngokuthi sifuna yena sivule ukuqonda. Ezo lonto leyo. So ukuvulwa ukuqonda uNkulunkulu uzokhuluma amazwi akhe ufakazele uJesu nabapostoli nabaprofeti nibe lizwi linye libe moya munye. Ungakhuluma kwakhe ukuyiBhayibheli belikhuluma okunye. Ukuba lonto ibangela ukuthi wena ugcina uzitshela ukuthi uhamba ngomoya kanti so uhamba ngomoya wokuduka. Khona umoya kaNkulunkulu okumele ungene uhlale kithi. Usikhombisa izimfihlakalo usambulele izinto ezifihlakeleyo sikwazi ukuzichaza abantu bazizwe kangcono laba basancela ubisi bese kuthi laba abadla ukudla oqinile zibona zibaqinise ngokuba yini sebebona ngempela ukuthi uNkulunkulu amandla akhe angakanani. Unoma sozifundela wedwa uNkulunkulu mesakwambulele mo. Ngokuba ngombulelwa yimina mina ngisetshenziswa ukuba ngambule imfihlakalo kaNkulunkulu. Ithi lapha kwincwadi yokuqala ke yaTimotheo sahluko 3 verse 16. Ithi ke inkulu imfihlakalo ongunginike lo
lo sahluko le verse 16 incwadi yokuqala kaTimotheo sahluko 3 verse 16. Uvunyiwe ukuthi inkulu imfihlakalo yokukhonza Into evunyiwe le ukuthi inkulu imfihlakalo inkulu ima siqale sibheke lento le. Mawuzovela ufunde lento ubuzoyifunda uyidlule. Kepha uyizwe thini? Kuvunyiwe ukuthi inkulu imfihlakalo yokukhonza uNkulunkulu. imfihlakalo oqala kumele understand ukuthi yini eyenza ukuthi simkhonze uNkulunkulu. Yokuthi Yakhuluma. Yinkulu imfihlakalo yokukhonza uNkulunkulu. Yini imfihlakalo yokukhonza uNkulunkulu? Isiyavezelwa ezindaweni eziningi ukuthi why kumele simkhonze uNkulunkulu. Uqala uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. Wakwakha konke okuphakathi. Lokho kusamandla ukuthi uNkulunkulu ungumnini amandla onke. uNkulunkulu wakudala wadala umuntu ngomfanekiso wakhe ukuba umuntu amfunze. So lokho imfihlakalo naleyo ukuthi umuntu udalelweni udalelwa ukufunza uNkulunkulu. Inkulu imfihlakalo ukuthi uNkulunkulu umuntu wamnika intando ukuthi abe namandla ukuthi akwazi ukuthatha izinqumo emhlabeni angaphoqwa. uNkulunkulu kepha uNkulunkulu ubekele nje indlela wakunika umyalelo. uNkulunkulu akaphoqi umuntu ngoba naye akaphoqwa. Ungakhethi usidale ngamandla umfanekiso wakhe ngokuba uNkulunkulu usidalele ukuthi sikwazi ukubukela kuyena. You understand? So buka ke manje besithi ke inkulu imfihlakalo isiyavezela ukuthi imfihlakalo vele kwasemaphakadeni ukuthi nathi sibe nokuphila okuphakade. Kuvunyiwe ukuthi inkulu imfihlakalo yokukhonza uNkulunkulu yokuthi obonakaliswa enyameni. uNkulunkulu owenza kubantu enyameni. Walungisiswa emoyeni. Emoyeni upheleliswa ngakho ukuvuka kwabafileyo. Wabona izingilosi. Zambona izingilosi. Washunyayelwa ezizweni. Kulabo abakholwa kuye. Wakholeka ezweni. Kulabo abakholwa kuye. Bright, come on. Kulabo abakholwa kuye. Awusakulalela Bright. Kulabo abakholwa kuye. Bahamba bayoshumayela benza abafundi ngokuba yini amandla sibabonile. Akekho umuntu ongashumela uJesu engazange wabona amandla kaJesu. Akekho umuntu ongashumela uJesu engazange ambulelwe ngemfihlakalo. Imfihlakalo yokuphila okukuJesu. Understand uJesu uthi ngize ukuletha ukuphila. Ngikulethe uthi lapho kwincwadi kaJohane sahluko 10 verse 10. Isela kalizi ungokweba nokubulala. Yes. Nokubhubhisa. Mina ngize ukuba babe nokuphila. Uthi nayo into ayilethile. Yabona must understand lezi zinto ezibhaliwe kanje eBhayibhelini. Nigijimela amavesi akhuthaza nini ukuthi nina nibe nethemba lengcebo ngoba nilandela abafundisi abafuna ukunitshela izinto enifuna ukuzizwa. So uma uza kuNkulunkulu wena awuzi ufuna ukuphila. Abantu abaningi beza kuJesu bebheke inzuzo nengcebo yasemhlabeni. Abezi befuna ukuphila. Kepha iBhayibheli liyasicacisela ukuthi uthi yena uze elethe ukuphila. Babe nakho ukuchichima. Futhi size sibe nokuphila okuningi okuchichimayo. Ukuphila okuchichimayo kusho ukuthi ukuphila kwangona phakade. So we understand lokukhulunywa ngemfihlakalo ukukhulunywa ukuthi thina sifanele ukuphila. Ivangeli nezimfundiso nezinkohliso kaSathane sekwenze ukuthi abantu bahambe ngezinkanuko zabo bethi baya kuNkulunkulu. Imfihlakalo ithi washunyayelwa ezizweni, wakholakala futhi ezizweni. Bonke abantu abakholwa nguye bathola ukuphila okuphakade. Uma ukholwa kule mfihlakalo ukholwa wenza amazwi omfundisi wakho uJesu Kristu. Thina siyizinceku zikabani zikaJesu. Yena ungumfundisi omkhulu. Okunguyena kuphela onamazwi okuphila. Athi mekhuluma labo abanye abangaqondi kwincwadi kaJohane 6 bese bethi ke ngoba la bengakholwa amazwi akhe bamshiye. Baningi kuthiwa bamshiya ababemlandela abaphindanga bamlandela. uJesu uthi ke nani niza kungishiya yini naye sekhuluma nabafundi bakhe.
aphendula uPetro athi Nkosi siya kuyaphi ngokuba wena unamazwi okuphila. So amazwi okuphila iwona esiwafunayo uJesu. Ayikho into engiyayifuna uJesu mina. Ayikho. Konke lokho kunye kulemhlabeni uthi uyakumnezezela. Kepha uthi masifune umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe. Ayikho into engiyayifuna kuJesu ngaphandle kwani kwamazwi akhe aphilayo. Aphilisayo. Uma ufuna uJesu ngenxa yokuthi unomfundisi othe uzomnika imali namafutha abusisiweyo, umfundisi kaSathane lo. Mawufuna uJesu ngoba naku uthi wena usofuna umfazi osindisiweyo, musho isikhathi sakho. Mawufuna uJesu ngoba umfunela imoto, musho isikhathi sakho. Mawufuna uJesu ngoba naku ufuna wena umsebenzi, umosha isikhathi sakho. Ufuna ukuqashwa emhlabeni kephezulu la unandawo, yana ngesikhathi sakho. Imfihlakalo iyona le vesiwe lapha ethini. Uvunyiwe ukuthi inkulu imfihlakalo yokukhonza uNkulunkulu yokuthi obonakaliswa enyameni, walungisiswa emoyeni, wabonwa izingilosi, washunyayelwa ezizweni, wakholeka ezweni. Wakholeka, bakholwa nguye ezweni. Waphakanyiselwa enkazimulweni. Wayesebuyele emhlalweni sakhe sobukhosi. Iyona lento esikhulumayo. Ivangeli esiliphethe ileli nje. Alibhanqwe nalutho. Alimixwa nalutho. Izwi lokuphila. You understand? Uthi uJesu kwincwadi kaJohane sahluko 15 verse 9. Njengalokhu ubaba engithandile nami. Ubaba ungithandile. Njengalokhu ubaba engithandile nami nginithandile. So uthando ukuthi sizofundiswa impilo kaNkulunkulu. Uthando ukuthi sizotshelwa amaqiniso ngokuphila kwethu emhlabeni. Uma ethi uJesu uzositshela iqiniso, ingokuba uzosikhanyisela ukuthi uNkulunkulu ngubani uqobo lwakhe. Hlalani othandweni lakhe. So uma sihlezi eqinisweni lika Jesu sihleli othandweni lakhe. Uma nigcina imiyalo yami. Ngakho ke ugcina ini imiyalo yami. Ngeke uthi uyakholwa ungayigcini imiyalo. Ngeke uzungene ezulwini ungayigcini imiyalo. Niyakuhlala othandweni lwakhe. Uthando lukaNkulunkulu iqiniso lele ningalifuni nina. Ilona lelo lenza ukuthi lilandele abafundisi abafana no Pastor Zondo, no TD Jakes, no lonke uvucu. Labantu abangafuni ukukhuluma iqiniso. Ilona levangeli lenza ukuthi lilandele abafundisi besifazane, o Pastor Longi. Ilona evangeli leli nina lenza ukuthi lilandele ini, o Shembe. Nikhetha amaqembu emabandleni. Hayi mina ngiPentecostal, ngumRoma, ngimkatolika, ngibaptist, mina ngiPentecostal. Asingeni ngalozo zinto ezulwini. You understand? Izwi loNkulunkulu lona liphilileyo lifuna abantu abazogcina imiyalo kaNkulunkulu. Indaba zamagama amabandla azisebenzi ebungcweleni. Lithi iBhayibheli liyakuba ngcwele ngokuba mina uJehova wenu ngingcwele. You understand? Ubungcwele sibizelwe ubungcwele. Wena usafuna kwakho wena ufuna kwakho. Lithi iBhayibheli ke niyakuba ngabafundi bami uma nigcina imiyalo yami nihlale othandweni. Uthando ukuthi nikhuluma umtshalo weqiniso. Tshalo iqiniso obusungu nemini lokutshela iqiniso. iBhayibheli lithi makube yilona lo wakhuluma iqiniso nomakhelwane wakhe. You understand? Manike. Uma nigcina imiyalo yami. Uma nigcina imiyalo awukwazi ukuzibiza ngomKristu mase uthi wena ke uphila ngaphansi komusa sokwenza noma kanjani. Amanga la uSathane lokuphethe lokubusayo. Umuntu ophila impilo emngcwele uhamba ngemiyalo kaJesu uphila ngayo imiyalo. Imiyalo kaJesu funeka uyazi. Yiba nozwelo, uthathelele. Thanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda. Ungeni, ungaphindi, ungabe ufakazi ezindabeni zamanga. Hlonipha uyihlo nonyoko. Thanda izwi kaNkulunkulu uphile ngalo. Thanda izwi kaNkulunkulu uphile ngalo. Ungaphindi, ungazondi. Thethelela abakonayo njengoba nawe ufuna ukuthethelelwa. Izwi imiyalelo leyo ekumele ihlale enhlizweni yakho. Ephuma kuNkulunkulu. Lezo lonto leyo.
Uqinisa inhliziyo kwenza ukuthi wena ube isigqila somuzwa omubi. Ukuba umzalwane ozibona elungile emehlweni akhe akwenza ube umntwana kaNkulunkulu. Akekho noyedwa umKristu ozoza kuJesu ngendlela efuna uyena empilweni yakhe. Uzoze ngendlela kaJesu. Uthando neqiniso. Uyayizwa lento leyo? Uma ufuna iBhayibheli noma namazwi eBhayibheli awumfuni uJesu wena. Uyazikhohlisa. Abantu abaningi banenkani. Kunabantu asebelandela kunabantu akuthiwa kunomfundisi noma umuyini kuthiwa unesibonakaliso ukuthi abantu abayeke imisebenzi baphume ema-university bahlale phansi. Abazalwane ade sihamba nabo sebengenwe lo moya abasalifuni iBhayibheli. Bathi bakholwa ukuthi uJesu usevezela abantu imbono. Abasayihloli imibhalo. Ngivezele iBhayibheli lapho kwathiwa abantu abayeke imisebenzi bangasebenzi. Ngifuna ungivezele ukuba uJesu naye emhlabeni wayesebenza. Abapostoli bakhe babesebenza. Ukuthi umuphi lo Jesu selimshumayela ufakazelwa yiphi incwadi la? eBhayibhelini. Nina nilandela imimoya edukisayo. Njengoba iBhayibheli lisho liba ulandela imimoya edukisayo balahlekelwe ukukholo kwabo. Uyakholwa into oyizwa ku-internet iyajabulisa. Nithanda ukwenza abangani nabantu abanitshela amanga. Mina sengiphenduka izigqila zesono samanga ngenxa yokuthi ngithanda abantu ngaphezulu kwezwi likaNkulunkulu. Awukwazi ukholwa umoya ingcwele mina ngikutshele bese mfana ukuthanda into engafakazelwe eBhayibhelini. Awuholwa umoya ingcwele uholwa umoya wokuduka umoya wamadimoni emfundiso zamadimoni wesigqila sikaSathane usebenzela uSathane ulalela uSathane wenza intando kaSathane ushumayela izinto zikaSathane khuluma izinto zikaSathane ngoba ugcwalisa inkanuko kaSathane ubulala abantu ukwazi ngenxa kaSathane. Sathane ubusa inhliziyo zabantu abaningi ngenxa ungafuni ukwamukela uJesu. Lithini? Uma nigcina imiyalo yami niyakuhlala othandweni lwami. Uma sigcina imiyalo siyohlala eqinisweni. uNkulunkulu umoya weqiniso. uNkulunkulu uthando usho iBhayibheli. So uNkulunkulu uma ewuthando kusho ukuthi uyiqiniso futhi. Futhi uNkulunkulu ukuphila. Njengalokho mina uNkulunkulu ngulizwi. So sine siphila ngezwi. Siphila ngolizwi. Siphilela ulizwi. Njengalokho mina ngiqinile imiyalo kaBaba. Ngokuba uJesu esenyameni uthi naye ukwenze lokho ekumele sikwenze nathi kumele kugcwaliseke. Ngahlala othandweni lwakhe. Yes. Ngilitshelile lokho ukuba ukuthokoza kwenu. Isizathu sokutshela lezi zinto kufanele ukuthi ukuthokoza kwethu ukuthokoza kwami kube kini nokuthokoza kwenu kugcwale. Sifanele ukugcwaliswa ngomoya weqiniso nothando. Uma singagcwaliswa ngomoya weqiniso nothando asina ndawo kuNkulunkulu. Asina ndawo. Singazikhohlisa ngokuthi siyacula siyakhonza. But iBhayibheli ligcwalisa konke uNkulunkulu akufunayo. Nika incwadi ezenzo 2:38. Bonke abantu abafuna uJesu bazokwenza lokho okuthiwa ukugcina imiyalo yakhe. You understand? Uma ungafuni ukugcina imiyalo kaJesu awunandawo kuyena. Wayesethini uPetru? Phendukani. Uthi uPetru masiphenduke. Iloyo naloyo abhaphathizwe. Bese kuba yilowo nalowo eze kuJesu azokwamela uJesu bese abhaphathizwe Egameni likaJesu. Babhaphathizwa egameni likaJesu Kristu. Ababhaphathizwa ngegama, babhaphathizwa egameni. Kusho ukuthi ke igama likaJesu Kristu libizwa lona uma ubhaphathizwa. Egameni likaJesu Kristu. Yes. Kukho ukuthethelela ukuze sithethelelwe amacala ethu. Vumani ukukhohlakala kwenyama. Vumani amacala enu ukuze uNkulunkulu athethelele imphefumulo yenu. Khona niyakwamukeliswa Esiphiwo sikamoya oyingcwele. ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu. Esabo bonke abakude. Bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabisa. Wafakaza ngamanye amazwi amaningi ngoba yana wathini. Zisindiseni kulesizukulwane esiphambili. Uwena osindisayo ngokwamukela ivangeli eqiniso ukuze wena uthole ukuphila okuphakathi. Zisindise wena ngokwamukela ivangeli uthole ukuphila okuphakathi. Uma ufuna ukubhaphathizwa egameni likaJesu Kristu uyakusithela kule mniningwane loyibonayo noma oyizwile eqala inkonzo. uNkulunkulu azenze indlela sikwazi ukufinyelela kuwena ubhaphathizwe egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelwa kwezono. Iyona into ebalulekile njengamanje ukwazi imfihlakalo yokukholwa ukhonze uNkulunkulu. Bese emva kwalokho wenze lokhu uJesu athi ke ukugcina imiyalelo yakhe.
Mase ufunda iBhayibheli lakho okunye uNkulunkulu uzakugcwalisa ngakho azambule kuwena. uJesu Kristu uyinkosi. Qhubeka usicela nomkhuleko. Baba egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, uNkulunkulu namandla, wena wedwa moya weqiniso, moya womusa nokulunga, Nkosi uJesu. Uyinkosi nomsindisi, busa ezimpilweni zethu. Siyabonga Nkosi ngemfihlakalo nokuqonda nokusipha izwi lokuphila kube sazi ukuba ithemba lethu Nkosi alihlezi ezintweni eziphathekayo, kepha mhla ubonakaliswa wena uzokwahlulela abakhona nabangasekho Nkosi, ngokubonakala kwakho nangenkazimulo yakho, ngokuba imibhalo Nkosi iyovulwa nezincwadi zivulwe, abantu behlulele ngokwemisebenzi yakho. Siyacela ukuba leli themba Nkosi sihamba ngalo lingasuswa kithi, kuba wena wedwa uyinkosi nomsindisi, wena uyisinkwa esivele ezulwini, umuntu Nkosi ophilayo ehlezi kuwe uyovuswa Nkosi, ngisho noma efile akafile, kepha uhlezi elindele ithemba lokuba wena mawubonakaliswa uyovuswa yena. Egameni elihle lenkosi uJesu, thatha udumo nenkazimulo uNkulunkulu namandla, egameni elihle lenkosi uJesu manje naphakade. Amen.